indodelana nento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa sizongcwasa bukhoma ke manje ke sizongcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usithi Goluva ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njobo injalo especially thina ke kwaZulu angazikele kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesi sinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lona into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanela manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreateile wayipatent lo designer yakho ibelonga kuwena lo design unamalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanjengoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wayesefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asangidingi la sizongcwasa bukhoma ke manje ke sizongcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho la kwaZulu fuse gana itabani phindelani kwela kini uSomizi oqibutho la kuhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siwuZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisapotha umpondo kithi omncane wasenquthu usithi Goluva samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngawo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani kuma nje umpala usiyempala ukuthi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugolwe uwe emsunu entsha Somizi ugolwe uwe umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuti bethu niyayitapela ezinye lapha nambe isineka lapha kodwa sinesipofu leseligoli esigcolela kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sikade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyi lo sikhathele inina yonke into sizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina